Mbukelo khona ekhaya kwamukela uhlelo luthi isinto sethu. Mthandazi lamini ngikhona ngisePritish eMpumalanga ngiyatholakala umfulo ngashi. Namhlanje sibheka udaba oluthi uma ngabe owesifazane nowesilisa bababili bathandana bangcwabana yini na uma omunye akengithi lo wesilisa akamloboli. Ngase nje mama engane my girlfriend mayishonile uyayini kongcwaba lo munye noma akayi. Nokwazi wakho mbukelo khona ekhaya ungasichazela ukuthi ngidala bekwehamba kanjani. Sifuna kudala lapha kwaBushaba ngisizwe loBushaba ngena angathini mhlawumbe ukusichazela kabanzi ngendlela mhlawumbe yena azi ngayo. Shaba ngolapha endaweni yasenhla zatshe nawubheka phansi libathi kuphi sikumane. Babushaba ngisawubona baba. Yebo Nkosi ninjani zami? Siyaphila njani mfundisi wami? Siphilile mholo. Babushaba ngenqozo nodaba lomnando luthi uyisayoni lesakudala sayoni lesikholwa emoyeni lesi esihlala entabeni ngabe kunjalo babushabangu? Kona kunjalo Nkosi. Yilo sayoni losigida kakhulu athande nalamahlala siyahlangana nalesimo salesimphaka ledube ngabeni. Inkosi yami. Yebo Nkosi. Babushabangu namhlanje sifuna ukubheka lapha mfundisi wami ukuthi endulo kukhona udaba belolushiwo noma ke ake ngishayiwe straight la sifuna ukuthola ukuthi uma ngabe nibabili nithandana umuntu wesifazane wesilisa uma eshona lo wesimame wena uwesilisa ungaya komngcwaba na o wena uwesifazane ungamngcwaba lo wesilisa na uma eshonile uma ningazange nenzane lutho nje into efaka isintu phakathi? Kulawo magama baba Nkosi kuba nebulukhulu. Okay. Lobuningi kakhulu ngoma engenye abangadi asengisho njalo. Besiphila nje sisesesihlele. Kuyahlupha lapho ngeke sengikhone mina ngomngcwaba ngoma ngaya kuya kwami ngafuna kube umuntu lo ngathi ufihlakele. Okay. Angakavelele baleni. Ake ngithi ke sebayangadi la ekhakubo sinengane siyathandana ingane ethi iyakhula isencane noma ngithi ingane asinayo but la khaya ke kubo mina bayangadi andinawe ekhaya kithi uyaziwa ngivumelekile kuya nasi ivumelekile ukungcwabana na? Ya ngemthetho sivumelekile because sengingimake umntwanami lo. Kumele ngiye kepha kuya kwami ufuna ngibe nehlonipho thithi ngingahambi ngingedwa. Okay. Ufuna ngihambe nelisekela ngoma nelima lengaba nalo nelitafike lena libe ngilo lelingisupportako sikwesinto esinenge mina kude lengitsinzako lokunene. Ngamanye amagama uveza ukuthi uma umuntu wakho wesifazane noma wesilisa nithandana ninengane senaziwa kulamakhaya omabili so uma kwenzeka oyedwa ashona lo munye uneright ukuthi ahambe ayemgcwabeni walolo munye sokashonile? Yes kunjalo ngo. Akuzongenzelani ithunzi elimnyama ukuthi ngihambe ngawufihla umuntu ngisengenzani lutho naye? Kuyenzeka lokho ke Nkosi but lo ngiko ngishito ukuthi awubi umuntu loba uzale kiko konke lokunene. Okay. Konke lo yeah. So ngamagama uchaza ukuthi uma ngiyemgcwabeni ngizofike ngifana nalabantu abayile nje abanye. Yes Nkosi kuba kanjalo ngifanana nje nalabantu labaphekeletele lo muntu beja ngibonakala ngilabaleni ngoma nomntwana ukhomba lelinye liphawu ukuthi babe nangimawe ushonile akakethi lokho kukhona seyindlela ekubona so babe wefika ngelanga lemingcwabo wabona make ukuthi ungcwade kanjani. Okay ngiyakuzwa baba sesigcina nje so uvezile ukuthi ngingaya emngcwabeni ukuthi ngibe khona ake ngithi ke ugirlfriend no boyfriend nje kuphela akusafihlekile akekho waziyo kwazithisa babili mhlawumbe nabangani nje kuphela siyangcwabana na? Asingcwabani ngalamanye amagama Nkosi ngoma sisefihlile ngoma ngingaya ngiya nje Nkosi kude lo wathi ukuthi ngikhona nami nje ngizinza nalabanzinza khona ibale ngoma sizathu yini abangadi nami akude lo ngathi kosathana nje sobabili sesenze ufile ngasakho lapha sengiyela kuyohlola nje ukuthi nami ngibe khona ngisebenze laba kwendabo but kude lokunene ngikwendabo. Okay babukela bakhona emakhaya ngiyethemba senimvile babeshabangu lapha esikumane enhla zatshe ungumthandaza abiye futhi abesayoni unebandla khona lapha esikumane indoda nje esensana nayo nalapha ekhaya so
sicela kuva nema-comment lapho ngenzansi nibhale nisho cha nina ngokwazi kwenu niyazi ukuthi uma abantu ababili bathandana banengane bangenzani lutho bangcwabana nayo inkosi nibusise kwela bakhona emakhaya nifaka neminye inkulumo enifika sikhulume ngazo manje ezinye izihloko enidinga sikhulume ngazo la ohlelo luthi isintu sethu thina Dlamini ngiyanithanda inkosi nibusise babushabangu siyabonga inkosi kubusise baba God bless you, God. siyabonga baba.